Ukuthi-ke nginibekelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzovela khona le video igama lami nguMsizi. Iy'ndaba-ke ey'sematheni iy'ndaba-ke zokusula kukaNdlozi noma-ke ka-Dr. Mbuyiseni Ndlozi ekubeni yilungu-ke lephalamende le-EFF. UMdlozi-ke usule esikhundleni lezindaba-ke eziqinisekiswe namhlanje. Abantu abaningi sebeqalile-ke ey'nkundleni zokuxhumana bayakhuluma ngalolu daba bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Mina-ke ngona kwethu ufisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena zifikeleka noma kubuyena lezi ndaba uzizwa kanjani, uthini kumbono wakho ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucinzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Mina-ke sengiphuma kanje-ke ngenza kwethu sibuyile-ke ney'ndaba ey'shisayo amakhona izinto ey'shisayo uzokwazi ukuthi uzitholele zona kuleli page lethu-ke lika-YouTube la khona sifike sekulethela zonke iy'ndaba-ke ey'ningi ey'hlukahlukene ey'threndayo. Mina sengiphuma kanje, wena kwakho gcinizela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphostayo.